but ngifuna nazi ukuthi sex is very dangerous. Sex it affects your body, affects your shape, it affects your mind, because maso yenza sex ucabanga ukuthi ulingana nomama wakho nobaba wakho. Angithi kuthiwa but isibatshele lo muntu ne. Yeah, it's sexy wrong. And then it's sexy izokwenza umama before time. Uzoluza lobuhle bakho khona manje njengoba nimahle kaso nenze ama waterfall. Maso lo mntana una waterfall umntwana uyakhala ebusuku. Lebele lakho lincane ngoba alikabi ready, alikhiphi ibisi. Sekumele sothenga ama pampers. Yekelani abafana yekelani ukujola. Hlanganani nezincwadi. And ngitshele abafana abapheli